Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphathwe ikhanda. Umculi wekwaito wakuleli usabhadla ejele. Izindaba zokuthi uBrikz uphumile ejele zisabalale ezinkundleni zokuxhumana lapho kubonakale khona isithombe sika DJ Cleo eshuthe naye lo mculi. uBrikz waboshwa ngonyaka ka-2017 ngemuva kokutholakala enecala lokudlwengula isihlobo sakhe. Ube esegwetshwa eminyaka engu-15 ebhadla ejele. Izindaba eziqinisekisa ukuthi uBrikz usengaphakathi ejele zivezwe yilowo okhulumela i-Correctional Service uSingabakho Nxumalo. uSingabakho uthe lezi ithombe lezi ezigcwele ezinkundleni zokuxhumana zikhishwe umuntu nje obezifunela udumo. Ngemuva kokusabalala kwalezi ithombe ezinkundleni zokuxhumana ihlukene imibono yabantu. Abanye bebetshengisa ukujabulela ukuthi uBrikz usephumile, abanye bagxekile lokho ngoba bethi sincane kakhulu isikhathi ahlalile ngaphakathi. uSingabakho uqinisekisile ukuthi uBrikz usengaphakathi, wase ethi lezi ithombe ezigcwele ezinkundleni zokuxhumana izithombe ezindala futhi abantu kumele bayeke ukudumisa izindaba ezingalona iqiniso. uSingabakho uthe umthetho wase-South Africa uyafana kuwona wonke umuntu, awukhethi ukuthi udumile noma ngabe awudumile. Uthena uwodwa umthetho ovumela ukuba iziboshwa zithole iparole. Uthena akukhethi ukuthi ukwiliphi izinga lempilo. Uveze ukuthi kunemigudu ekufanele ilandelwe ukuze umuntu athole iparole. Umthetho wokuqala kuleyo migudu ukuthi umuntu ahlale ingxenye yesigwebo sakhe. Wembukeli, singathanda ukuzwa okwakho kuphawula mayelana nalolu daba likaBrikz. Sicela ukuthi ushiye ikhomenti la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.